Ithi-ke lensizwa eyani le mali eninginikani bathi ayothenga udrink wakho. Isithi lensizwa ayibambeni leyo mali. Ngicela ninginikeze i-email address yenu. Bathi abelungu hayi no bamba nje udrink wakho akunasidingo yathi lensizwa ibambeni leyo mali. Nginikezeni i-email address yenu ngizonitshela ukuthi malini engini-charge yona ngalo msebenzi sengiwenzile. Bathi abelungu hayi no asikho isidingo se-email address. Bakhipha u7,000 bawubhanqa nalo 3 kwaba u10,000. Base bethi bamba na uyothenga idrink yakho yathi lensizwa no. Nginikeni i-email address yenu. Ngizonisendela i-invoice ukuthi lo msebenzi ngiwenze ngamalini. Ngizonisendela ibill la. Bethi abelungu hayi no asikho isidingo bekhipha omnye u10 beyigcwalise ibe u20,000. Bethi lensizwa bamba mfowethu uyophuza udrink wakho asikho isidingo se-email address thatha le mali uhambe uyophuza ethi lo mfomanini nithi yani le mali bethi hayi uyophuza udrink ngoba ususizile bese lensizwa no ibambeni leyo mali. Nginikeni i-email address yenu ngizothi mangifika endlini nginisendele ukuthi lo msebenzi njengoba ngiwenze ngamalini. Ayibexakeka belungu ukuthi hawu lensizwa kanti manje ikanjani ngoba lensizwa bekufanele ijabule masinikeza u3,000. Bese ekugcineni beyinikeze bebhale phansi i-email address bethi beyinikeze lensizwa bese ihamba. Mayifika endlini bese yabathumelela laba belungu ukuthi ibathumelele i-invoice ukuthi iba-charge malini. Uma bethola i-email abelungu hawu beshaqeka belungu le ndoda iba-charge 20 million and 30 rand. 20 million and 30 rand ngaphezulu. Ayibebamba amakhanda belungu ukuthi hayi khona lo muntu ngoba wana akenzanga lutho phela lo muntu simbonile besikhona akenzanga lutho ayikho ayenzile lapha ukuthi engacharge lo 20 million. Bebamba makufuthi bethi lo muntu uhlala emkhukhwini lo muntu lana. Nesimo nje sakhe lo muntu akakwazi engacharge le mali engaka. West party akazenze lutho. Ushaye nje lapha kathathu kancane nje futhi nakhona in fact akazenze lutho. Bese beyithatha le imetha le udaba belithumelela abameli befona abameli babo. Befonela abameli babo bebachazela ukuthi hey nakho phela sinenkinga la. Sifele umkhumbi sise South Africa eDurban eChwebeni salanda ama companies ehlukene kanje sifuna ukuthi ewukhande lomkhumbi. Ahluleka saze salanda enye insizwa ehostela kwaMashu yafika ukhanda lomkhumbi kodwa nayo ayenzanga lutho nje ngoba ifike yashaya lapha kathathu wawusuyaduma umkhumbi manje isicharge 20 million and 30 rand ngaphezulu. Bachazela abameli babo bese bethi abameli no itsheneni lensizwa le ukuthi ibhaleleni incwadi i-email niyibuza ukuthi nitshela ukuthi ayithemize ibill ayichaza ukuthi ifinyelele kanjani ku20 million rand and 30 rand. Ifinyelele kanjani ku20 million and 30 rand. Shothi kufanele ichaza ukuthi ngenza u1 no2 no3 lo 1 no2 no3 ubuyi imali engaka u1 no2 no3 ubuyi imali engaka u1 no2 no3 ubuyi imali engaka all in all kwase kuphuma u20 million. Bathi abameli itsheneni lo nsizwa i-itemize ibill. Bafona abelungise befonela lensizwa bayithumela incwadi bayithumelela i-email bathi abelungu sicela ukuthi uchaze la kubill yakho ukuthi sicela ukuthi uchaze la ku-invoice yakho ukuthi ufinyelele kanjani ku20 million and 30 rand. Ithi ke lensizwa mayisibaphendula ithi angithi nibonile ukuthi ngesikhathi ngikhanda umkhumbi kukhona la engishaye khona kathathu. Kukhona la engishaye khona kathathu ngashanje kancane kathathu nibonile. Bathi labelungu yebo. Ithi ukushaya kukodwa lapho beku10 rand. Ukushaya nje. Ukushaya ngoba kube ngisho ngabe kuthiwa ngiqasha umuntu ngathi akangishayele lapha kathathu bengizomnikeza u30 rand. Ukushaya kukodwa ku10 rand. Kusho ukuthi lo muntu ukubushaye kanye noma nami kube ngishaye kanye bengizocharge u10 rand. Ukube ngishaye kabili bengizocharge u20. Ukube ngishaye njoba ngishaye kathathu nje kusho ukuthi u30 rand. So lo 30 rand ongaphandle njoba ngicharge 20 million and 30 rand. Lo 30 rand ongaphandle
ukushaya bese kuthi u20 million ngokuthi ngazile ukuthi kumele ngishayephi u20 million ngokuthi ngazile ukuthi kumele ngishayephi ngoba nani beningashaya nani kodwa memele ngazi ukuthi kumele nishayephi ubungeke usuku umkhumbi ukube beningazi mhlambe beningashaya emaceleni noma beningasha kodwa ubungeke usuku u20 million ngokuthi ngazile ukuthi kumele ngishayephi yayisibathumelela labelungu yayise abelungu base belithatha udaba balinikeza abameli bathi le ndoda ichaza kanje base bethi abameli hayi no mnikeni lo 20 million then 30 rand mnikeni imali yakhe base beyayikhokhela abelungu lensizwe uma usuku nolwazi mawusuku nolwazi you always walk tall uba proud uba confident even kwi area ongekho let's say mhlawumbe una ma qualifications oba uthisha mawuwazi umsebenzi wakho as a teacher you walk tall noma yikuphi ngisho nala ongafundelanga khona lo umsebenzi but you walk tall ngoba uyazi wena ukuthi mina a teacher lapha nje ngingazi ibasic but iapproach yakho mawufuna lawo mabasic noma ufuna ukwenza lawo mabasic uma nje uthisha waziyo iapproach yakho kuleyo area of study ongazange uyenze ayizofana nomuntu ongenalo ulwazi mawunolwazi nje you always walk tall bengikhuluma ke ngabantu esibathola la enkundla zokuxhumana yabona mawudibana nepost mhlawumbe udibana noma nani la enkundla zokuxhumana bese mawusuka umuntu ongenalo nje ulwazi uhluleka ngisho ukubona ukuthi la this post is just a joke or la is a educational post la uhluleka ngisho ukubona kodwa umuntu olwazi uyakwazi that is why mina ulwazi oluningi ngalithola ngokuthi ngiboshwe ulwazi enginalo ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi ngisejele I read a lot of books I removed emotions ngafunda a lot of books ngaze ngathola ngisho ngangihlale ngiyibuza ukuthi ngempi yasesandlwana yango 1879 la khona amangisi ayelwa namaZulu anqoba amaZulu lapho ayiholwa inkosi iSilo Cetshwayo yayilwela lesandlwana leyo mpi so ngangithi mangifunda leyo mpi encwadini nje ngithola ngapha nangapha ngithi mangifunda ngithola ukuthi abantu abaningi abafayo ngaleyo mpi ngoba njengami nje ngangilindele ukuthi njoba kungamaZulu anqoba leyo mpi ngangilindele ukuthi amangisi amaningi afayo lapha kodwa ngathi mangifunda nje ama stats ngifuna ukucheck ukuthi njoba sanqoba amangisi lapha empini yasesandlwana ngo1879 mangaka amangisi afayo lapha mangaka amaZulu afayo kule yampi I was very shocked ukuthi amaZulu amaningi abantu abamnyama abaningi abafayo baningi ngendlela eyisimanga kodwa ayibona abawinayo bancane amangisi ashonayo ngaleyo mpi kodwa ayithine sanqoba amangisi ngangihlale ngiyibuza leyo nto ukuthi yenzeka kanjani ngoba sometimes ihistory uyizwa ngabantu beyixoxela nje abanye ihistory bayifunda ngama emotions bayifunda ngama emotions uthola ukuthi umuntu olunye ulwazi uyaleka ngoba lihambisana nayo uthatha olahambisana naye so mina I was able to remove emotions ngesikhathi ngisejele ngafunda a lot of books so ngaze ngathola nje nanokuthi iqiniso ngempi yasesandlwana lithini but I won't say it kodwa nje kwakungixaka kakhulu ukuthi uma sanqoba amangisi yini pho yenza ukuthi sibe baningi thina abantu abamnyama esafayo ekubeni amangisi okuyiwona ahlulwayo ebemancane afayo but ngathola ukuthi
a lot of black people babelwa ohlangothini lwamangisi belwa namanye amazulu, but that one is for you to search for yourself. Kufana before ngingakaboshwa mina ngingakafundi nje about a lot of things, ngangithi mangibona abantu besontweni noma abeyiliphi nje makuyisonto, ngibona abantu bedlula mhlambe ngise station ngakithi or ngikuphi, ngibona abantu bedlula besontweni, ngangiba nokutatazela ngithi ish, kambe Nkosi yami mina ngiyoya nini esontweni, kambe uyabona mina ngiyokholwa nini, ngibone sengazi ukuthi ngiyasala, uyabona ngiyasala ngenxa ukuthi ngiyababona abantu phela bayesontweni every Sunday, Thursday, abanye during the week bayokwenza ama services athile sonto, but ngithema sengifundile senginolwazi, I walk tall, even ngibona abantu besontweni I don't care ngoba sengiyalazi iqiniso. So bengizama ukuchaza ngalento yokwazi. Mina nje ngingomunye wabantu abathi mabephuma ejele ngakwazi ukukhuluma ngezinto zasejele. Mina nje mangizwa umuntu ekhuluma ngejele noma ekhuluma ngani, mhlawumbe umunye angibuza I walk tall ngoba ngiyazi ejele ukuthi kuphilwa kanjani. Ngihlala emajele ahlukahlukene, ngasibuka isimo, ngasoma uma nje mhlawumbe abanye abaningi baye bebone lapha ku Facebook. Angisabhali kakhulu ku Facebook, angisabhali kakhulu ngenxa yokuthi sengihamba kakhulu, sengiyayikhuluma, nginokumenywe endaweni eziningi ezahlukahlukene ngizokhuluma nje ngento yasejele. Ngiyakhumbula nje kade ngisithunyelelwa imessage uprofessor uprofessor olapha ya Free State, kade uSiphelele Mbatha, uprofessor uSiphelele Mbatha, kade kune article abeyenza, so wangifonela wenza interview kokungibuza ama questions about ijele, uthi uyiphasile, so yonke into ihambe kahle. So mawungibuza futhi makhona engingakwazi mina ngisho ukuthi angikwazi, kodwa bese ngichazela ukuthi ngoba omunye umuntu uyayexake ukuthi hawu ngani wena uthi wahlala ejele, yini yenza ukuthi lokhu nalokhu ungakwazi. Ngiyangimchazela ukuthi ezinye zezinto especially ezayithinta inombolo is very deep, nami lokho engisuke ngikuchaza nje kuphezulu, ulwazi nje olushalo engisuke ngilichaza. Inombolo is very deep. Mawusuku ngizwa ngikhuluma ngosigaxa mabhande, ngikhuluma ngoNkulunkulu wama-26 lo hlala emva komphongo lwesivumelwano, that one is very deep. Akulula ukuthi uzazi lezo zinto, kodwa uma nje wawungumuntu ongafani nami wayekwazi uku-communicate, uku-engage namagunya, ubuza zonke lezo zinto, uzophuma ejele ungazazi vele lezo zinto. Mawusuke ubulubexe nje uyinyoni, ungazange ukhulume namagunya nani, ungahlala for 10 years ejele uphuma ungazazi, ngoba nami ngazazi nje ngenxa ukuthi ngangibuza wona amagunya. So bengisaveza ukuthi lapha ku Facebook abantu nike nibona angisabhali kakhulu njengoba ngangibhala kuqala. Ngangibhala kuqala kakhulu, but angisakhona ukubhala manje ngoba sengiyahamba isikhathi esiningi kakhulu. Ngihamba ngikhuluma zona lezi zinto. Ukuyikhuluma kwami ke umfutho ngithola kunina ngenxa ukuthi a lot of people mangihlangana nabo babazi ukuthi hey, uyazi phela lento ngisizile kanje mina ukulalela indaba zakho kungisizile kanje. Iyodwa into engiphatha kabi ile ukuthi nina ningilalela masenzolala, ngoba isikhathi esiningi mangihlangana nani ema malls, emadolobheni nakuphi, nithi hawu hey nayi le ndoda hey manje njalo masengizolala ngivele ngivula itransformation ngingene ngikulalele lapho musu narrate, hayi uyichaza kahle udaba, inkinga ningilalela masepho yini mangichaza kahle ningilalele masengizolala, kushuthi ngiyalalisa ngamanye amazwi. Kodwa nje ngale kwalokho siyabonga kakhulu isupport yenu, siyabonga kakhulu njoba ngake ngasho phambilini ukuthi ukube anesinike umdlandla ukuthi siqhubekele phambili, ngabe mhlambe sesama, kodwa ngenxa yenu siyakwazi ukuqhubeka. Siyabonga kakhulu.